Kulindele ukuthi azwakale emoyeni kusasa emsakazweni umsakazo uKhozi wabemisiwe uSipho DJ Sgqemeza umfo kambatha. Ngaza kwethu ngilibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkeza katika lami igama engoveza ukuthi wakho malo bathi ilasbona amagumede makuthi usemusha la ekhaya ngizocela nje ukuthi uya subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Ngaza kwethu kulindele ukuthi azwakale emoyeni kusasa umsakazo uKhozi FM wabemisiwe uSipho Mbatha owaziwa ngelika DJ Sgqemeza okuthiwa wazithintela iziqandu ngokudlala ingoma engekho hlini kodwa ayidlala ngeselula lapha. uSgqemeza usakaza uhlelo sekuseni ivuka Africa breakfast show yaziwa kakhulu ngeVABS obemisiwe izicuku ezingu-20 emuva kokugqiqa ezithangameni eziqondisa ubugwegwe kubemise nabanye abadidiyeli bohlelo uMandla Magwaza owaziwa kakhulu ngelikanjinji kanjalo futhi nobabheke umfo kaMthetho bona bese bevele bebuyele emoyeni. uSgqemeza usakaza uhlelo nomrozo ohlala ecishe inyanga yonke engekho emoyeni futhi engekho aze iholele zonke lezo nsuku ebhuquza nje ekhaya kubo. Uhlelo lisekuseni ungolunye lezihlelo ezithanda kakhulu njengesiqavile emsakazweni futhi abasakazi abaningi baluconsela amatho lohlelo. Umthombo wezindaba owazi izindaba zoKhozi uthe kufanele abuye uSgqemeza kusasa ngoba sesiphelile isikhathi ayebekele sona. Waxoxiswa ukuthi bamshutha ivideo idlala lengoma ngeselula cabanga nje hlala inyanga yonke phela angasebenzi ngeke ahola ngoba inkontileka yakhe yeyomuntu ongaqashiwe ngokugcwele kusho lo mthombo. Lo uSgqemeza ucela ukuba Phawulo ngokubuya kwakhe kodwa ugcina ngaphendula. Ngomunye umsakazo omisiwe uDJ Sgqemeza usakaza uhlelo lenkolo indumiso olungena njalo ngesonto ekuseni akacaci ke ngekusasa lakhe ngoba sola engokuqola abalaleli imali. Ngaza ukuthi izona esiniphathele namhlanje kuyisengeze ngicela ukuthi wena usho lwakho uvo ngalezi ndaba bese lapha uyocindezela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okubaleka kakhulu kunakho konke. Ngaza ukuthi nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.